Yo. Sure. Nkulunkulu wekugeba EP. Ah. 035. Records, Records, Oh, yeah. Records. Zulu wangampela. Ah. Asiye kanje. Ah. Sure. Makushintsha muqhuma igeja sensimini. Mabe siphuca imhlala sophakamisa amabiki. Kunemidlalo isigidagida kusuka ushiki manje sibakhwifela imici sifike sibavulela isitiki bathi yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Ngilembe leqa amalembe ngokukhalipha sakudla udukuza saxosha indlala ngesagila seshaya umvoti esangakithi njalo mangifika zithi ngumzulu impela ngixathi igeba njalo mangikwifa ugoqogoqo bengodo obukhalisa imboxo yashincoso yamagosa libe lokuvumisa ingoma wakhala inkehli sathi zingiganisela ntombi zonke ngoba ngishisa isigubhu njengentambo engenapholbox ufile umuntu ufile usadikisha umgqigqo wamagugu kuzwakala umama ekikiza kuba angisenakubheka ngigijima ngihambe ngeqela ngisadingi nenkomba ndlela ngifaka impande eqhuma igeba nje uthatha igeja ngilime lokho kusayigugu kumina ukubona izulu lina lokho kusayigugu kumina nokubona insizwa igiya lokho kusayigugu kumina saqhuba injana ngewisa ngithi unyaka wamabhinca hey makushintsha muqhuma igeja sensimini mabe siphuca imhlala sophakamisa amabiki kunini indlala isigidagida kusuka oshiki manje sibakhwifela imici sifike sibavulela isitiki bathi yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Miyekeleni uNkulunkulu angena cule imina ompompa amanzi kule ntaba zasogwadule ngoba naningeke nikhala ukube navuma niguquke ngase ngehlisela ulaka ngathi abanjalo ababhubhe ngithi sekunini ke badavuze ehlathini bafike basicela imici sibakhwifele okwehlilingi kwasemini sibheke empini kwazwakala kukhalo sisi enza intombi lwelindodo kolebha wasemayini khiphe zakho nami ngixoxe khwitha impande nami ngiqhele ngeke baze bangimele la kumina gijima ingcwele khipha ihlangu insizwa sehle khona isiqhwaga kusala umese qobela aqangazayo ngozulu ophila ngekhehle ngiza kushisa ngikwifa ngibhida izonilisa sengiyakufisa nansi insimbi ngishisa ngibili isibindi singiqungela ibili ngeke ukusiza ukuba rich nginamathalente amaningi uzothi ngiyi-artist ebroki ngingaphuka egrawundini makushintsha muqhuma igeja sensimini mabe siphuca imhlala sophakamisa amabiki kunini indlala isigidagida kusuka ushiki manje sibakhwifela imici sifike sibavulela isitiki bathi yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Makushintsha muqhuma igeja sensimini mabe siphuca imhlala sophakamisa amabiki kunini indlala isigidagida kusuka ushiki manje sibakhwifela imici sifike sibavulela isitiki bathi yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Yashone khona, yashone khona, yashone khona sifike sibavumela ingoma. Yeah. 035 Listen. And I'm out.